Sanibonani. This is umkhulodla ngonyezi ngonyamabeluzi. Namhlanje ke ngizocela ukuthi ngichaze kabanzi ngamaphupho esithi mesike sibhekene nawo. Asihluphe emakhaya uzozibuza ukuthi leli phupho kanti lichaza ukuthini. Yabona. So namhlanje ke iphupho nje lokuqala nje ukuphupha uzala ingane. Ukuphupha uzala ingane kusuye khona isifo esikhishwayo kwelamathongo esimenza impilo yakho. Kungabe ukugula, kungabe ingozi, yabo. Bese kuba khona leli phupho leli ozophupha khona ukhulelwe nje isisi sisikhulu. Okusho ukuthi lapho wena kunemfihlo ekuwe, kunezinto okumele uzikhulume ezimfihla kahle. Mhlawumbe uyanqina ukutshela umuntu ekhaya, uyasaba ukuyisho lento le. So kumele uyisho, uyabona leli phupho eselisho lifuna ukukhulula ngokwesimo sempilo yakho ukuthi no, khuluma phela into ekudlayo ngaphakathi noma into osabayo, into ezodlula vele, izodlula, yabo, izodlula. Kuba khona leli phupho, uphuphe khona udlala ibhola. Udlala ibhola nje grounding. Okukhombisha ukuthi kwelamathongo kunemoya, kungabe imoya esithunywa noma izimoya yamathongo noma nje idlozi zamadlozi kuwe. Imoya yabo ehlangene nawe. Kunento engekho nje, there's nothing a connection between wena nabantu abadala. So khombisa ufanele kube khona izinto okumele usiphakamise mophupha udlala ibhola. Yabona? So yeah. Then bese kuba khona iphupho lapho uzophupha umlilo uvela uphakama endlini noma uphuphe noma izulu duma. Kokubili lokho nje chaza ulaka labantu abadala. Ulaka nje labantu abadala fana ukuthi uphuphe kuchitheka amanzi, umile khona olwandle, amanzi achitheke nawe. Bese kuba khona leli phupho uphuphe khona ulotshola ngenkomo emnyama okukhombisa ukuthi kunedlozi elibi elingenile noma lizongena. Bese kuba khona amaphupho usothi uzophupha mhlambe ugundwa inywele ekhanda noma khona umuntu ogunda inywele, amandla akhe ayedla lapho, amandla nje asuke ehla. Noma mozophupha ukhala kunento enkulu ezokujabulisa empilweni yakho. Noma uzophupha uhleka, uhleka kakhulu. Sometimes kuyenzeka mhlawumbe ukuthi isithunywa sakho sivakashele sizokulethela impumelelo ezokujabulisa. Uqhamuka kanjalo, yabo. So uphinde futhi uphupha umuntu owashona. Uphupha umuntu nje osashona kodwa futhi senimphupha futhi engcwatshwa again. Lo muntu kusho ukuthi kunenhlambuluko ekuhambeni kwakhe angayidlulisanga ekhaya noma kunento angazange ayigcina kwelamathongo esaphila. So manje isiyakhaleleka, usethi mebuya buye enganeni afuna ukukhuluma leyo nto leyo ukuze enzele bese ngale eyathethelelwa. So lelo phupho lelo siwechaza lokho. Bese kuba khona amaphupho esichitho. Phuphe nje uhamba udakeni, phuphe nje uthufi, amakaka, konke lokho, imneka, amaselesele, isichitho leso nje uzoshawa ngesichitho esinzima okumele ukuthi usisukumele. Okumele nje ukuthi usisukumele leso sichitho leso. Uyabo? Bese futhi uphuphe usendaweni esebumnyameni. Kodwa manje uyabezwa abantu bayakhuluma kodwa ubeza ukuthi bangobani. La khombisa ukuthi kunamadlozi akumele aqaqwe ukuze akwazi ukuzwakala esimeni sekhaya. Uyabona? Phinde futhi kube khona amaphupho ozowaphupha uphupha undiza. Okukhombisa ukuthi unesithunywa, uphupha usentabeni unesithunywa. Uphupha ucula, uhlabelela, ukhuluma phambi kwabantu abaningi bemnje belalele wena nje. Isithunywa leso. Bese uphupha ungaphansi kwamanzi kube ngazuthi umuzwa. Awumuzwa nhlobo lo muntu lo ukhuluma nawe. Kunezinto ozokwazi ukuthi ngenilanga mhla uphakama uba lithongo. Kube ngathi into osuke wayenza before.
Bese kuba khona iphupho ozophupha khona isinkwe esibrown okhombisa abantu abadala kumele benzelwe nje isizulwane esincane nje emnandi yabo. Uphinde futhi uphuphe isinkwe esimhlophe ekhombisa ukuthi badinga nje itiye, kumele kuthotshiswane nje kube khona ingxoxo esimeni sekhaya ngakho konke lokho. So lama phupho lawa kumele siwabheke and abalulekile ngoba ayisixwayiso ngaphela umuntu mephupha usuke ekhonjiswa ukuthi kusasa kuzoba nje. Kusasa nje kuzoba nje. Ngoba leyo nto osuke uyiphuphile, iphupho ungalithathi kancane. Iphupho kumele ulifake la enhlizweni. Ngoba ngekhathi ulikhohlwa liye libuye, kodwa libuya kodwa futhi usukhohliwe usinayo into engiyiphupha last year. Cabanga noma 2 months to come ivenzeke lento oyiphuphe before those 2 months. Imagine. So kumele siwafake enhlizweni amaphupho. Iphupho udutshulwa okhombisa umuntu okugadla ngempela nje uzokushaya ngempande nje eserious ayihambele ngempela wayeyela nje endaweni ezikude. Bese kuba khona uzophupha uphuphe nje ujahwa amanzi okhombisa na ubalekela umsebenzi wabantu abadala. Uyabaleka nje uyadakha uthi uyabaleka, ubalekela nje zonke izinto zabo. Then bese kuba khona iphupho uzophupha khona ulala nomuntu wesilisa umazi noma uthi ulala nomuntu wakho. Isilwane leso noma khona umuntu osithumelayo noma khona osekhaya onaso ofuna ukuthi sihluphe wena noma nje ozokumbathisa kusona. So kuchaza nje lo ukuthi uyisilwane nje esithunwela kuwe ngoba wona uzange uhamba ulanda isilwane wahlala nasendlini sakuthi senza konke sikufisa ngawe, kodwa nje usuke kuyinto enjalo bayede. Bese kuba khona ke uzophupha khona ujahwa abantu njalo wena ujahwa abantu uyagijima ujahwa abantu khombisa ukuthi kunezinto ezikulandelayo ezimbi. Kunabantu abathunyelwa njalo kuwena, kunabantu abakulandelayo esimeni sikempela abangafuni ukuphela amandla ngawe. Yabo iphupho sesizophupha khona kuphunyelwa amazinyo okhombisa khona into yakho ebalekile ezokulahlekela ebaleke kakhulu. So lokho kwechaza into kanjalo ukuthi gada nje ukuthi khona into ezayo kumele ubhekisise. Ukuphupha ama-fruits uwadla ukhulelwe noma kukhona umuntu okhulelwe ekhaya. Uphinde uphuphe futhi lama-fruits ehlangene khona abolile khona akuhlaza kushuthi khona inhlanhla ezofika ize iphinde futhi isheshe iphele. Uyabona uphupha ujahwa yinja isitha leso, ulunywa inyoka isitha leso, inkomo ejaha isitha leso. So lamaphupho la kufanele siwabheke kakhulu akhomba ukuthi unezitha dutshulwa isitha leso. Yabona maphupho nje amabi nje kakhulu. So if you had a bad dream ngiyacela ukuthi ukukhulekele ekseni kumele lihle ubonge ukuthi ngiyacela ukuthi lento engiyiphuphile mayenzeke futhi kakhulu ingavinjwa emoya. Bese uba khona iphupho elibi ngakhanyisa nje ikhandlela libovu ukhuleke phezulu kwalelo phupho uxoshe lonto leyo. Phuphe nje kabi xosha nje phuphudla vuka uphalaze isichitho leso. Uyabona. So ziningi izinto ekumele sibhekeni manje abantu abadala. Singaziboni siye emumva bayede. Azizameni manje silunga izinto siye phambili. Singavinjwa abantu abanomona abasifile ngenxa yezinto esinazo esisebenzele senza wonke amandla sazama impilo sakhanya kodwa abasidinga siphansi singena lutho. Umakhelwane azafisa ukuthi uzocela usawoti. Yabona mebona ushusa wawacela usawoti ushuthi wena usaphila kahle. Abo nje uma ungasacela lutho umakhelwane ngiyaqabana nje ngempela ukuthi awuceli kuyena. So vela beyisitha. So lemaphupho bese yasikhombisa ukuthi no sinezitha zikhona. Kufanele sibhekeni manje. Singadlala abantu senze nje izinto eziningi ngempilo zethu. Sikhanye, sigeze ngempande, sigeze ngosawoti. Ngisho kuthiwa khona abantu abathanda abenza osawoti aba right thenga nakubona kuzokusebenzela. As long as you using something for your body, that is better though. That is so better. Like there is enormous. Lisha ulaka labantu abadala.
bese uphupha iy'ngane zidlala egcekeni, unomendo ozayo kuwena, uzoshada, khona okuzayo okuhle okuza ngawe ekhaya. Bese futhi uphupha uhleli emanzini acwebile, inhlanhla enkulu le ezwayo kuwena, ezayo inhlanhla leyo. Hhayi ngoba mhlawumbe sometimes omunye umuntu acabange mhlawumbe abantu abadala, idlozi nabantu abadala noma I have a calling. Sometimes kuye kubika inhlanhla, uphupha nje icwebile, inhlanhla leyo. Ukuphupha inkomo ebrown, idlozi lakubo kobaba, inkomo ebomvu eyakubo komama, yabona? Bese kuba khona uthole umuntu ozophupha indlovu. Uphupha indlovu, idlozi eliphenduliwe lo lasekhaya, yabona? Uphuphe intuthwane, isichitho leso. Uphuphe ngisho kuthiwa ungaphupha iy'ntuthwane ezingakanani, isichitho leso, yabo? So maningi amaphupho akhulumayo, maningi amaphupho. Uphupha impupha, inhlanhla yasekhaya leyo, umsamo wasekhaya uhlanzekile, usekuchaza into enjalo, yabo? Uphupha iy'nyosi noma uju, inhlanhla enkulu le eqhamuka kubantu abadala, yabo? Ngiyacelani guys ukuthi-ke sizameni ngempela silungise izinto manje. Ngiyacela-ke emakhaya ukuthi ningakhohlwa ukusubscribe lapho. Ni-like and comment, nibuze amaphupho. Say whatever you wanna say. Khulume, ngizolalela. Bye.